Masibulise mbukeli ngale ntsasa, sivuke ngenjiqukuqa sadibanisa sapheka imbize nesondlo kwasisidlo sakho sakusasa. Siye saqiniseka ukuba konke okusemdleni woluntu asikushiyi ngaphandle. Molo Mamtshali. Molo Makholi. Masijonge ezihamba phambili, ithini kwelakho icala? Hayi ke mbukeli, siyakubingelela si ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngokuthi ke uhlanganyele kanye nathi. Uyabona nje ke lezi ziphalaphala zeyintokazi sezila zizokuphathela konke okudingayo. Yindida ke isigqoko esatholakala endaweni yesigameko kwelikaMeyiwa, yimphumela ye-census nokunye ke okuningi. Wena nje kumele ukuthi ukwenze ukuthi uhlale phansi unethezeke. Angithi manje phela sesivele sakwenzela izinto ukuthi zalula, akusadingeki ukuthi ke uze uhlale phansi endlini udonse isitulo uthela amahewu noma iti uzukwazi ukusibuka. Usiyakwazi nje ukuthi usibuke usetekisini. Uyabona nje uma swadlulisa imali uthi 3 la ku 35 rand nasesitimeleni mabesatho conductor ticket esandleni, makuqeda kubanika nje uqhubekeke uyibukele uhlelo ekhaya jikelele. Omunye ke uthi ke babegibele itekisi bebuye emsebenzini babona umshayeli esekhala. Hayibo, bamangala abantu, bambuza udriver, hayibo driver ukhalelani? Wathi niyabona ke angithi le taxi siqale into yayo yokungafuni ukuma. Hawe, ubutatato bavela lapha abantu bebona ukuthi basengozini. Mbukele, igama lami nguNoxolo Bamtshalo kwaMwali, kade siyabonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi la ekhaya jikelele. Siqala ke ihora lethu lokuqala ke sibheke indaba eyihamba phambili. Inani labantu leli lintinge lasuka kwizigidi eziyi-51.7 ngo-2011 layokuma kwizigidi eziyi-62 ngo-2022. Izolo enkantolo ephakeme ePitoli kuvele ukuthi uLibofuzo luthola ukuthi lesi sigqoko esatholakala endlini ngemva kwesigameko kwadutshulwa kusona uSenzo Meyiwa akusona esalaba abaqula icala lokubulalwa noma kokubulawa kukaMeyiwa owayengunozintiwe Bafana Bafana. Ukanti kwezemidlalo, itumente ye-Carling Black Label iza kudlalwa ngawo onke amaqela 16. Andinanto ondize kanye Nkosi, ndize kanye Nkosi yam. Molweni emakhaya, igama lam ndingu Ikhona, ndiyimvumi. Zenihlale ke nibukele ekhaya jikelele apha ku-SABC Plus, nonwabele izinto ezifana nezemidlalo, ezendaba nazo zonke ezinye izinto enizithandayo emakhaya. Ningahambi. Inkantolo ephakeme ePitoli itshelwe ukuthi ngokolibofuzo abukho ubufakazi obeyamanisa abasolwa nezinto ezatholakala endlini yesigameko ngesikhathi okwadutshulwa kwabulawa ngaso owayengunozinti we-Orlando Pirates uSenzo Meyiwa. Endlini okwenzeka kuyona isigameko kwatholakala isigqoko esahamba sayohlolwa. Lesi sigqoko ke mbukeli ngokolibofuzo akusisona esabasolwa. Oku kubonakala njengokuqhokra ubungqina betyala labezotshutshiso. Ukapteni Mapsheti Masitla uthi abukho ubungqina obubuqilima oboyamanisa incindi yofuzo yabatyholwa bobahlanu nendawo adutyulelwa kuyo uSenzo Meyiwa. I can conclude here that on both the swab and the head I can exclude Ntanzi. Umsebenzi wecandelo lase-Human Resources kwinkampani ebesebenza kuyo umrhanelwa wesibini uBongani Ntanzi uye wakhwela emkhumbini. UHendrik Melder uxelele inkundla ukuba uNtanzi wafaka isicelo sokuthatha ikhefu phakathi komhla we-27 ukuya kwi-31 ku-Okthobha ka-2014 kwaye wayengekho engqeshweni mhla kwakubulawa uMeyiwa. And the document I'm referring to, Your Lordship, is number 12 in the document pack, which then can confirm that Mr. Ntanzini applied for unpaid leave and he stated it was for personal problems. Kodwa amagqwetha kaNtanzi athi ikhona inkcazelo yoku. Abetshutshisi bathi bakulungele ukuqala elinye ityala phakathi kweli ityala neliza kuqononondisa ukuba ubungqina obanikwa ngabarhanelwa bunesihlahla kusini na. Inani labantu beli lintinge lisuka kwizigidi eziyi-51.7 ngo-2011 layokuma kwizigidi eziyi-62 ngo-2022. Inhloko yeziko lenkcukacha manani kweli uResinga Maluleke uqithise umqulu wengxelo yobalo lwamvanje kumongameli uCyril Ramaphosa kwizakhiwo zomdibaniso phezolo. IGauteng lelona phondo linabantu abaninzi abayi-15 million, logama uMntla Koloni unelona nani labantu abambalwa abayi-1.3 million. Inani labaphambukeli kweli limi kwi-2.4 yezigidi. Iziko loba Ingathi ingaphindeka imbali kwiqela le-NFP njengoko esaqhuba amadabi obunkokheli kuyo, kwenzeke iphinde ingakwazi ukuzigqatsa kunyulo jikelele. Ukuba inkokheli azichebani induma phambi konyulo lonyaka ozayo, nakwesi isihlandlo eliqela lakubukela amanye amaqela ekhuphisana evotini. If it gets to the date in March when we close nomination and they have not settled their leadership, it means they will not participate in next year's elections. Imile i-NFP ukuba ngeke kwenzeke okwezolo kwakhona. The National Freedom Party is going to be a major player come next year's elections, and you can mark my words on that. And in particular in KwaZulu-Natal, because the NFP is going to decide who is going to govern the province. Eli qela lagqibela ukuba nenkomfa yonyulo ngo-2011, ngoku enye inkomfa yonyulo yalo iza kubanjwa ngoDisemba lo. Iphini likamongameli uPaul Mashatile uthi izwekazi Afrika mali leseke konke nje ke okuhambisana namalahle, kwaye ngelixesha ke uma uhlale ukhona umbani ukuze kuzohlezi kukhona ugesi. Le nkomfa idibanise amazwe angaphaya kwama-30 ngenjongo yokutyikitya izivumelwano kwicandelo lokuphehla umbane. UMashatile usebenzise elithuba ehlabikhwelo kwizithunywa zale nkomfa ukuba zincedise uMzantsi Afrika kwingxaki yombane. South Africa is currently confronted with the challenge of electricity shortage, which has negatively affected our economy, undermining some of the efforts to address unemployment, poverty, and also other critical challenges. Le nkomfa iza kuqwalasela ukumbiwa kweoli nerhasi. UMashatile uthi iphulo lwehlabathi lokulwa ukuguquguquka kwemo yezulu malibeke imida eqwalasela imfuno zeAfrika. Often we get given resources or money and told you need to transition within this period. We must say no to that and be able to look at our own needs. Usekela mongameli uye waxhaswa ngumphathiswa wezimbiwa uGwede Mantashe. UMantashe uthi imibutho engekho phantsi kukarhulumente mayibhaliswe kwaye iphinde iveze abaxhasi mali bale mibutho. Let's pay attention to NGOs, foreign funded and blocking development in South Africa. And I made a proposal that we must consider. NGOs must register. NGOs must declare their source of funding, because we can't allow them to have unlimited funding. UMantashe uthi uMzantsi Afrika sele ephulukene namathuba okumbiwa kweoli ngenxa yemibutho esoloko icela imingeni kwiinkundla zamatyala. Kwiindaba ze-SABC, ndinguBulelani Philip eKapa. Nakuba sasingesihle kahle isimo sezulu, kodwa abantu bebephume ngobuningi bezothi indlela enhle kumfundisi owasungula imishini yakwasiza abantu uElo Stegen. Izikhulumi ke bezisinayidedelana ziqephuza ngomfundisi uStegen okufaka phakathi lowa umengameli wezwe Jacob Zuma, zimchaze njengomuntu obesebenza ngokuyikhandla. Umfundisi uStegen ubenothando ebazisa abanye abantu. Ubengumngane omkhulu ke walowo bewundunankulu kaZulu ongasekho naye umntwana uMangosuthu Buthelezi. Lo mbiko kolandelayo usuqoqelwe umdidiyeli osemkantshubomvu Calvin wakwadla. Izindimbane zabantu beyiphume ngobuningi emishini yakwasiza abantu eKranskop KwaZulu-Natal ukuzothi indlelanhle kumfundisi uElo Stegen. Lapha bekuphume abadala nabancane kanye nabantu beyinkonzo ezehlukene. Imeya yomkhandlu uMzinyathi uPetros Ngubane uthi phakathi kwezinye zezinto uStegen ayithanda uxolo, ebazisa abantu ezwana kakhulu futhi nomntwana wakwaPhindangene naye ongasekho inkosi uMangosuthu Buthelezi. Umntwana njalo mayifika la kubaba umfundisi uStegeni ngoba njengomfowabo, kodwa umntwana ube umuntu ohlambulukayo, akhuluma izinto ezingaphakathi njalo mayifika kubaba umfundisi. Into ayikhuluma kuso sonke ispeech sakhe wayekhalela lokho kubuyisana nobudlelwane obungaba normal phakathi kwe-IFP ne-ANC. Athi leso sicelo sakhe kuyoba buhlungu mayingahamba singenzakalanga. Ngiyazi ukuthi bazothi abantu nangokungubane ufaka ipolitiki. Obezomela undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uPeggy Nkonyeni utshela amakhulu abantu ukuthi ngempela izwe liqemeke udume lwengozi ngokwedlula emhlabeni kaElo Stegen, umsunguli wemishini yakwasiza abantu. Indeed, we have lost a warrior. Impela silahlekelwe ibutho lasezulwini. A spiritual one. Ibutho lasezulwini. Even during the times where there were many negativities around the church, he remained steadfast. We just hope that whatever issues and concerns that were raised by the people about the church, those who are left behind would be able to sort them out so that they will not tarnish a good image of the mission. Indodana yomntwana uMangosuthu Buthelezi ongasekho uZuzifa Buthelezi uthi usebenze omkhulu umsebenzi umfundisi uElo Stegen, wathi sengathi ihlobo nabangani bangathola ukududuzeka emphefumulweni. The two great friends, brothers, passing together within such a short space of time. I was also very intrigued when this happened, but at the end of it, I thought that the best way to understand it was to say maybe these two friends decided also to make that vow that is made by people when they get married, till death do us part. Lenkonzo yomngcwabo yomfundisi uStegen ibihanjelwe nawulo wayengumengameli wezwe uJacob Zuma, othe umfundisi uStegen ubengasigodlile isandla, ube umuntu onomusa futhi ophanayo. Ube umuntu wabantu. Kukhona okuye kwangithinta, ngiyaxolisa Shenge, ngoba umfundisi uStegen ubomngane omkhulu kaShenge, ubaba wakho. Umfundisi uElo Stegen bese kunesikhathi kumxinile ukugula, washona ngolwesibili lwangomhla zingama-26 kuMandulo okuyinyanga eyedlule. Ubeseneminyaka engama-82 ubudala. Phakathi kwezinto ezenziwa umfundisi uStegen zagqama ukusungula isiteshi esingaphakathi emishini, isiteshi somsakazo kwasiza abantu iKhwezi, okuyisiteshi somphakathi. I-SABC ihambe yaze yafika kule siteshi yayibonela ngawayo amehlo imisebenzi yomfundisi uStegen. NginguCalvin wakwaDludla emishini yakwasiza abantu eKranskop KwaZulu-Natal. Izaba ngumsebenzi olilize ukuzama ukuthulisa abalandeli baseFrance ngobusuku bangecawe eParis xa iSpringboks ke izawuqubisana kwi-quarter final yendebe yehlabathi yombhoxo ka-2023. Amabhokobhoko ke achitha ixesha labo ezama ukwakha beyila isicwangciso sokuqubula phantsi abaxhasi okanye abachasi babo. Emabhokobhoko athi kahle ukuthi angeke akhone ukuvala lo msindo webalandzeli belicembu laseFrance eParis ngelisonto, kanti RG99 uthi into lekhona nje ukuthi kumele batibambe ticine kude kube sekupheleni kwalomdlalo. I don't think the crowd will be silenced from what we've seen so far in this World Cup. The support has actually been incredible, and obviously for the French team, with them playing at home, I don't think they will be silencing them this coming weekend. Cha, lithemba libuyile ke kubafana kulandzela umdlalo wabo neTonga. Ingani phela Henry Pollard kanye naMani Libbok bebenda lokhu labathunywe kona. Faf de Klerk naye wanikwa ke lithuba ngesikhathi lelicembu lalakhala edlane Ireland. I mean, it's great to have him back. He's great asset to us, and he gives a lot of confidence to the players around him. Emabhokobhoko ati kahle kutsi alindzele ini kuFrance, kantsi nje lena seyiyawubanjwa ngileshobele nayo. Lisele mqeqeshi uMabhokobhoko lithi lilindze nje umdlali munye waleli cembu lalakhala tophakamisa sandla athi yebo ngiyavuma, yebo ngiyavuma, siyawuphumelela lo mdlalo kuphuke tinhlitiyo tebalandzeli belicembu laseFrance. When you play at this level, teams analyze each other to the bone. So you have to find means and ways to stay to your core. Emabhokobhoko anawo ke umlando wekwenta kahle kundzebe yemhlaba, kantsi ngelisonto kulindzeleke kutsi ente loku ladvume ngako. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya jikelele, kanti-ke mangabe siqhubekela phambili nezindaba esikuphathele zona, izolo kwenzeke imbedumehlwane enkantolo ephakeme ePitoli, nokuyilapho okuqulwa khona icala lokubulawa kalowa unozinto we-Orlando Pirates kanye neBafana Bafana uSenzo Meyiwa. Mbukeli, ngesikhathi amaphoyisa eqoqa ubufakazi ngemva kwesigameko sokubulawa kaSenzo, athola isigqoko okwathiwa ngesomunye walabo ababeboshelwe leli cala-ke. Kodwa-ke kuthe uma ngabe sekwenziwa ulibofuzo ngalesi sigqoko kuhlolwa laba abasolwa, kwatholakala ukuthi cha, akekho nje noyedwa kuyamaniswa naso kulabasolwa. Osekudida-ke manje ukuthi kanti lesi sigqoko ngubani umnikazi waso, safika kanjani endaweni yesigameko, nanokuthi nje-ke laba abathi esabasolwa bakuthathaphi kanti lokhu, ngoba phela nanti ulibofuzo luthi akusone esabo. Silandeke ungoti wezomthetho uMpumelelo Zikalala weZikalala Attorneys ukuze azosichazela kabanzi ngale ndida yesigqoko, nanokuthi nje-ke yini manje esingenzeka ukuya phambili. Mpumelelo, asikubikele lo hlelo, nisibonge ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Angikubingelele ekuseni bese ngibele kakhulu abalaleli abahle abasibukele emakhaya. Mpumelelo, nansi ingwijikhwebu, isigqoko kuthiwa akusise sabasolwa. Engabe kusho ukuthini ke lokhu ohlangothini lwe-NPA okuyiyona phela eshushisa abasolwa? Ithanda ukuba inkinga indaba yesigqoko, ngoba sekukhombisa ukuthi ofakazi kade bekhombisa lesekuthi identity kit, noma sebayibiza ukuthi comba pirate, kodwa ebhalwe phansi khona la kade beqamba khona amanga, makuwukuthi akekho ngisho umuntu oyedwa othintekala lapha kulesa sigqoko, noma bakhuluma iqiniso bona, kodwa abantu akuyibona benze iphutha, abantu ababoshwe kade bebopha kwamaphoyisa. So kungenzeka ukuthi ukhona umuntu ngempela oyegqoka isigqoko ngaleya langa, umuntu oyegqoka isigqoko yebo wangena kwabuyena owenza lesenzo esimbi sokubulala uSenzo Meyiwa, kodwa kuyena olapha ebhokisini, kusho ukuthi kubanjwe abantu aba-wrong. Le nto ekade ishiwo abasolwa kusukela ngesikhathi icala liqala kuze kufike manje, kungenzeka ukuthi iqiniso, yize noma mhlawumbe kusazongena obunye ubufakazi obuzothi uma sebungenile bese sesingaconcluda noma bese siyasho ukuthi hhayi, engathi ngeke umbuso la uthala abantu aba-wrong, akubadedele labo bese utshena abaphenyi bakho baqhubeke bayokwenza umsebenzi wabakaqi. Yey, ngendlela ochaza ngayo ke Mpumelelo, manje singashona ukuthi cha, luphume nobomvu ke kubasolwa ngalokho okutholwe ulibofuzo. Hayi kangako, kusakhona la ama-record e-cellphone okungenzeka nawo uthole ukuthi ayaphuma ukuthi ama-cellphone abedonsa lapho ngaleso sikhathi, ikakhulukazi accused number 1, 2 and 3, okuyibona abantu abathinteke kakhulu uma sekuza kwisini noma mhlawumbe indawo yesigameko. Make ama-cellphone records nawo aveza ukuthi abathinteki ngisho nakancane, kukho la beke babakhona eduze kwaleya ndawo. Nami ngingasho ngithi hayi, kuzoba nzima ukuthi ijaji lithi ngitholane necala madoda, ngoba ayikho into ebathatha ibaplace kwisini. Konke uma kuthiwa khona isigameko esenzakalile khona la usolwa khona, ufakele ususu uzobeka lapho kwisini kuleyo ndawo, khona kuzobonakala ukuthi hayi ngempela lo esimsolayo ubekhona la, nanka ama-fingerprints akhe siwatholile, nayo i-DNA yakhe siyakwazi ukuthi siyithole, nabo ofakazi abayimele bayakwazi ukuthi bakuprove, noma abantu kade besendlini bayakwazi ukuthi bakuprove ukuthi ngempela kade kusibanibani kade sendlini. Uma kungekho konke lokho, then amathuba ukuthi i-state noma mhlawumbe umbuso ukuthi ukwazi ukuthi uphumelele, ayi azoba mancane kakhulu. Manje Mpumelelo, njengoba sekuphumekele imphumela yolibofuzo nje-ke, angeke yini umbuso wanxusa inkantolo ngokuthi kuphinde kwenziwe futhi olunye ulibofuzo? No, angeke kusakwazi ukuthi kwenzeke kanjani, ngaphandle mhlawumbe umbuso uma ungasusho ukuthi hayi sicela siphinde siqaleni phansi la. Kodwa ngenxa yokuthi isigqoko sesathathwa sabekho, umbuso obalekile uzothi ungabula ubofuzo bese kwenziwa lapha kulesa sigqoko emva kweminyaka ewu-10 esazosebenza yini kuqala. Sisakhona yini kwasona isigqoko noma mhlawumbe asisekho? Uma ngabe sisakhona kule minyaka le edlule kusona kade sithintwa ubani, ukhona yini umuntu owasilinganisa wasigqoka? Ngoba kukhona umuntu onjalo, le nto ukuthi ayi angeke sakwazi ukuthi sikuthathele ngobufakazi sithi sibenza kabusha noma sicubungula kabusha ngale ndlela ekuyiyona. So ukuthi kuphinde kuqalwe phansi ikakhulukazi kulabasolwa laba bakhona njengamanje kuthiwa akwenziwe i-investigation uma kwenziwe libofuzo okwesibili, angikhona ukuthi bangavuma, kodwa ziningi kakhulu into esezenzakalile, isikhathi sesihambile futhi nakhona ngeke sakwazi ukuthi kuphinde kuthole le information noma le qiniso esithi siyalifuna, ikakhulukazi kulabasolwa abasebhokisini njengamanje. Manje uma ngabe sekukanjena ke mhlawumbe i-National Prosecuting Authority yona ukuqhubekela phambili ke emva kokuthi kuphume lemphumela libofuzo ingathatha yiphi engela mhlawumbe kuleli cala? Ayikho indlela abazokwenza ngayo ngaphandle ukuthi bakwazi baqhubeke necala njengoba kuyilona. Ukhona omunye umqondo othi ngenxa yokuthi mhlambe benayo i-NPA bithule ingcindezi ukuthi leli cala liqhuba nini, kungenzeka ithe kulabo ababaphethe ake siqhubeke naleli cala nalobufakazi bethu obungaphelele khona nizobona ukuthi basithi asikho ready ukuthi siye enkantolo soke sikhuluma ngalo. Angikholwa ukuthi labantu abangena ebhokisini abahlali phansi nomshushisi bakhulume, umshushisi bese yabatshela noma bese yezwa ukuthi hayi engathi le case ayila kufanele ukuthi baye khona phela, ngoba sokhumbula ufakazi yebo ungena ebhokisini ezethula ubufakazi, kodwa usuke sekhulumile nombuso kuqala. Umbuso ngeke uzulethe ufakazi ongazi ukuthi uzoyisiza kangakanani icase yakhona. Phinde kusolise ukuthi hawu kanti uma kuthiwa niyaprepare nina madoda, niprepare ukuwina noma seniprepare ukuthi yonke information yakhona ke nayize ngaphambili khona umphakathi nenkantolo nabasola bezokwazi ukuthola ukuthi kwenzakalani. If kuwukuthi kwanina nithemba kuleli cala nizokwazi ukuthi niliwine, nibalethelani pho abantu noma nisaqhubekelani nokushushisa labantu ngoba niyabona ukuthi ngathi izinto ngeze zinihambele kahle. Bangaba khona yini abantu ababoshwayo ke ngemva kalomphumela wesigqoko Mpumelelo? Ngicela ungiphindele. Bengibuza ukuthi mhlambe bangaba khona ke abantu abangaboshwa ngemva kwalomphumela wesigqoko? Bangaba khona impela. If kuwukuthi amaphoyisa abazange bawenze kahle umsebenzi wakhe noma mhlambe khona abantu abathathe kwabakhona ufakazi ababuthintayo lapho kwisini, bangaboshwa impela. La kuzothiwa khona hayi utemperishe ne-crime scene kuyicala le. Ukhona elinye icala futhi esikubiza ngo-obstruction the ends of justice or defeating the ends of justice. La sekuthiwa khona ngesikhathi ubulungisa busafuna ukuthi sikuthole wena khona into oyenzile esithathe yasiphosa le eceleni. Uchaza ukuthi mangabe khona umuntu owasifaka lesi sigqoko inhloso yakhe ukuthi ngifuna ukuthi ngijahe utalakhe into engeke nakwazi ukuthi niyithinte nangelilodwa ilanga, hayi then-ke nawe siyakwazi ukuthi sikushushise lapho. Mpumelelo, ingabe leli cala likhombisa ukuthi ezomthetho ziqine kangakanani? Basengaba yini nethemba yini ngawo abantu ke baseNingizimu Afrika? Mina ngayithemba impela. Yabona uma ukwazi ukuthi ube nenkantolo ezokwazi ukuthi kulethele amaqiniso kanje, ube ne-state esizokwazi ukuthi ama-investigators angasho ukuthi mina ngithola i-pressure yokuthi leli cala esikhuluma ngalo likhulu, umuntu owadlula emhlabeni, umuntu owayenesiteshi noma owayethanda iNingizimu Afrika kakhulu, abasolwa bakhona nakhona abakwazi ukuthi bayidefend. Kukhombisa kona ukuthi lento esibiza ukuthi ubulungu siyenzeka. Yes, uzosolwa, yebo uzongena ey'kweletini ngoba nakufuna uthole ummeli ahambe ukuthi akurepresent, but mase kufika enkantolo uzolithola ithuba lokuthi ukwazi ukuyikhulumela, ulithole ithuba futhi nokuthi ukwazi ukudispute konke okukhona. Ne-state futhi la khona ibonakala ukuthi izinto zaso azihambi kahle, sikwazi ukusho sithi cha nayi investigation ihambe ngale ndlela. So esekutheni kukwazi ukuthi kuphume amaqiniso kakhulukazi ngasesayidini lenkantolo, ngibona konke kuhamba kahle. La nginenkinga khona though, ihladi lama-law enforcement agencies, amaphoyisa. Sithembele kuwena phela amaphoyisa ukuthi akwazi ukuthi enze uphenyo ngendlela e-right. Uma ngabe amaphoyisa engenazo iy'nsiza neskill nokwazi ukuthi baphenye ngendlela ukuthi ukwazi ukuthi kutholakala abantu akuyibona, then kube sekuyinkinga-ke la, ngoba into esingeke siyibalekele ukuthi isigameko senzeka, kodwa ukusiphatha kabi ukuthi after isigameko sesenzakalile asibanga nawo amaphoyisa amasibuko kwamanje, mhlawumbe at the later stage bazosinikeza information ehlukile, akwazile ukufika kwi-crime scene, a-collect information, aphenya, akwazi ukuthatha abantu kuyibona bona bababeke ebhokisini, bese bekwazi labo bantu ukuthi abashushiswe. So makuwukuthi kule component yobulungiswa ikakhulukazi lapho emaphoyiseni khona la ngingahambi khona kahle, ila ngibona khona kuyinkinga ukuthi awu kanti uma kuthiwa isigameko esifana njengalesi esenzeke emndenini wethu, thina ubulungisa siyokuthola kanjani babehlule ngo-investigate icase enkulu kangaka? Manje Mpumelelo, mangabe kungatholakala ukuthi cha laba abasolwa abahlanu ngempela kuhanjwe nalobu bufakazi bolibofuzo ukuthi cha laba abasolwa abahlanu akusibo, kusho ukuthi ake niqale phansi ke niyobheka ukuthi lesi sigqoko ngesikabani. Engabe lokho kusho ukuthi leli cala selingadonsa isikhathi esingakanani, selingaphinde lisuke leliphinde liqale elinye liqale phansi? Lisengaqala phansi kulaba abasha bazotholakala if kuwukuthi kuthiwa engathi nibamba abantu aba-wrong, ngoba kuzobe sekuthiwa nina nikaze niphendule ngalezi nsolo. Kulabo basebhokisini manje Abakwazi ukuthi baphindele kuyinsolo ezizodwa kabili, unless kuthiwa sikhuluma nge-appeal mhlampe eya e-CA noma eye Constitutional Court. Kodwa kulabo bakhona njengamanje, njengoba sebefikile baphendula nje, ukuphendula kwabo kuyobe sekuphelela. Uma ngabe kuthiwa khona investigation entsha eyenzakalayo, ayenzeke manje, siyizenzelela yodwa. Basengabanjwa nabanye abantu, yebo, siphinde siqale phansi sithi sikhuluma icala likaSenzo Meyiwa, ngoba bona bazobe sebeshushiswa kabusha noma kusa-fresh kwabo, kungahlanganisiwe noma kungamadinisiwe kunalokho. Into engabe isisiza-ke i-state at that time ukuthi sebebonile ukuthi uma uye enkantolo kungakanani ubufakazi okwazi ukuthi kungene, kungakanani okwazi ukuthi kuphume, bese befaka ofakazi abaziyo ukuthi bazobanikeza lama-results abawadingayo. Hayi, Impumelelo, siyabonga kakhulu-ke ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni, sikufisele nje usuku oluhle. Kubonga mina kakhulu, ebe nosuku oluhle nayo. Lo ke mbukeli bekuwuMpumelelo Zikalala weZikalala Attorneys, besixoxisana naye mayelana nodaba lolibofuzo kutholakala ukuthi cha, akekho noyedwa kulaba abasolwa abahlanu obekwe icala noma osolwa ngokuthi ke wabulala uSenzo Meyiwa ometshayo noma okuthiwa lesi sigqoko ngesakhe. Njengamanje ke mbukeli, sothi nje ke qu 8 siyabuya emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele embukeli lapha ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ukuthi-ke usahlanganyele kanye nathi. Lusukile-ke uthuli lwezwiche phakathi kwezwe i-Israel kanye nePakistan noma-ke iPalestine, kanti-ke bangamakhulu abantu asebeshone kulesi sigameko. Ngempela iyoze iphele nini lempi esidonse iminyaka? Kube kuyini umnyombo wayo? Kanti-ke uzozuzani ngempela umuntu onganqoba lempi? Ukuthola kabanzi-ke sixhumana ngohlelo lweZoom noDokotela uSakhile Hadebe oyisikhulu esiphezulu laphaya enhlanganweni i-IR. Asikubingelele-ke Dr. Hadebe, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho lapha ekhaya jikelele. Ngiyabingelela kubona nabalaleli ekhaya, ngiphinde ngibonge. Dr. Hadebe, ingaphezu kweyi-15 iminyaka amazwe akwa-Israel kanye nePalestine etholene phezulu. Ngabe kahlehle yini le phehlelo ludweshu kwasekuqaleni? Ngicabanga ukuthi ngempela isikhathi sesiside kakhulu kunaloku abaningi abakushoyo, kodwa uma singaye sithi nje asilande ekuqaleni nje ngokukhulu ukushesha sibheke umsuka wayo. Umsuka walempi noma oludungane lusuka ekutheni ngesikhathi kuphethe umbuso waseBritain lapha phezulu ePakistan, phezulu lasePalestine, into abayenza lapha ngo-1917 bese bethembisa ama-Jews ukuthi bazowatholela indawo lapha ezweni lasePalestine, njengoba sazi ukuthi ngalezo zikhathi isikhathi esiningi ama-Jews ayebaleka e-Europe efuna indawo ephephile kulandela izibhelu zamaNazi lapha eGermany nakomakhelwane. So into eyenzeka kwaba ileyo-ke ukuthi bathuthwa-ke abanye bethuthelwa iBritain, bathuthela khona ezweni lasePalestine. Kwahamba kwacaca ukuthi abasePalestine abahambisani naloko, ngoba babebona ukuthi izwe labo lithathwa over manje abantu bokufika. Kwabe sekuqala-ke sebeprotesta-ke bephikisana naloko, kugcina sekunodlame ngoba babengena ngenkani laba babefika bama-Jews, befakwa ngenkani uhulumeni owayephethe ngaleso sikhathi waseBritain. And into eyaba inkinga kakhulu ileyo yokuthi njengoba babephethwe uhulumeni waseBritain, futhi nangezikhali nangokwe-technology babe namandla kakhulu phezu kwabe-native noma abokufika ePalestine. Okuhambe kwahamba kwacaca ukuthi ngo-1947 ama-Jews ayesekhule ngendlela yokuthi athi 33% umphakathi usuwonke, okwasusa omkhulu umsindo lona-ke nabo beprotesta belwisana nohulumeni bephikisana naleso sinqumo, kwaze kwalandelela inhlangano yezizwe ngaleso sikhathi i-United Nations yaphasa umthetho owawuthi azibe zimbili ngcono abe mabili amazwe, kube nezwe lama-Jewish kube nezwe lama-Arab, futhi ama-Jewish kwakuzoba yizwe elisha leli ekugcineni namhlanje silazi Israel, leli lama-Arab kwakuzoba ileli vele likhona ase-Palestine. Kwaqhubeka-ke impi kodwa kuze kwathi kahle hle ngo-1948 yilapho-ke ngokusemthethweni izwe laka-Israel elafonywa khona ngokusemthethweni. Ingakuzwa abantu abaningi mebekhuluma ngalolu dungadunga bethi laqala ngo-1948, ludala kunalokho, kube selungena ngokusemthethweni-ke izwe laka-Israel liba namandla selidlula. Izwe elidala lasePalestine, ngoba lalixhaswa izwe elinamandla njengoba laseBritain, okwenze ukuthi kwezinye zezindawo abazidlile esho umsindo kakhulu uma befika ba-Israel, badle indawo ezifana no-Gaza Strip, o-West Bank no-Jerusalem, okuyindawo ezithathwa njengezinamagugu kakhulu le kwelasePalestine. So izona indawo ezibangwa kakhulu lezo, and kuthe lamazwe uma ebakhona ewomabili alikho elifuna ukuthi elinye lilamukela, awamukelani. Kodwa into eyenzekalile ukuthi leli elisha la Israel libe seliba ngaphezulu, seliphatha, lanikwa amandla, lanikwa inkululeko. Leli izwe elidala lasePalestine lona laphila ngaphansi. Kufana uma singathekisa nje nohulumeni obandlululo eSouth Africa, la kukhona ababephethe, kukhona ababenganawo amalungelo. So isuka lapho lento leyo kuze kubeke inamhlanje nje kunjalo. uIsrael ubusa ngaphezulu kwalezi indawo lezi zo Gaza Strip, zo Jerusalem. Abantu bakhona abayi-native bagcinezelekile, abanamalungelo. So kusuka lapho ke sibona ke abaholi abanjengo Yasser Arafat, sebakhumbula abalwa kakhulu nabo bazadlula emhlabeni. Sabona inhlangano oHamas lezi ezafonywa nazo zizama ukulwisana nalesi simo, ezigcine sezibukwa njengokuthi zinhlangano zama-terrorist. Isuka lapho ke indaba. Manje njengoba ke kukade ke angeke ngize ngisho ukuthi bekuthulekile, kodwa ke manje kuvele kwathi nje sithubeni ke iHamas yasithumela imicibisholo lapha kwaIsrael. Engabe ke njengamanje nje ke njengoba sikhuluma sekuqale lempi futhi siphindile ukuqala, yini ke manje umnyombo wokuthi ke owesisusa sokuthi iqale lempi njengamanje? Ayikho into esuse umsindo kabusha msakazi. Umsindo nje uluke ukhona, awukaze uphole. Uma ngingakhulela nje ineminute, ngo-2008 lento yenzekile, ngo-2012 yenzekile, ngo-2014 yenzekile, ngo-2021 yenzekile, nje isiphinda manje yenzeka. Into ebikhona isimo anokuthi abasePalestine bahleli ejele, kodwa ijele elishaya umoya elivulelekile, noma bengahlaselwa zonke izinsuku kodwa bavalelekile, abakwazi ukuphuma bengena ezweni labo, ngeke ukuthi khona kuthiwa aba-blockade, abakhululekile. So sikulokhu bathatha isinqumo sokuthi hayi ngeke impi phela ayiqhubeke ngoba asikhululekile. Yiloko nje okwenzekelile, akikho into entsha engale kwalokho. Futhi enye into mhlawumbe siyilungise engibona ngathi abezindaba bayiqhatha ngamabomu bengiyibuka, ikakhulukazi laba abakhulukazi lento yokuthi kuthiwe iHamas iqembu labashokobezi elilwisana noIsrael. Cha, kunjalo. iHamas iqembu nje eliqondile la kwasePalestine. So uma ubulala abantu basePalestine, musuthi ubulala iHamas, ubulala nje abantu, kunezingane lapha kunalesifazane abangayona imember yeHamas, yabo. Ngoba sibonile ukuthi ke lapha ePalestine bekuthiwa sekushone abantu abawu 900 ngesikhathi ke kwaIsrael be 1000, okusho kuyasho futhi nalapho khona labantu besifazane khona nezingane, kuthiwa kunemndeni nje impela ephelile yashabalala yonke, kwashona bonke abantu emndenini ngawodwa. Manje uma ngabe ubona kulamazwe omabili ngokuzwa kahle mangabe uchaza, mhlawumbe ungasho ukuthi izwe la kwaIsrael ilona mhlawumbe elichukuluze lasePalestine? Yebo, singabeka kanjalo phela, ngoba engithi njengoba isimo sikanje uIsrael ilona eligcinazele abantu basePalestine, ikakhulukazi lathi khona eJerusalem naseGaza, bababusa ngombuso wesandla sensimbi lengufaniseni umbuso weapartheid. So ibona ababagcinezele. So akulula ukuthi uma bephendula abasePalestine sisheshe sibagxeke kakhulu, ngoba bagcinezeliwe, abakwazi ukuphuma bangene kwezinye indawo zezwe labo. Kodwa abokufika yibona abakwazi ukuhamba bamuve ngayo yonke indlela umathanda. So nabo baphendula nje impendulo incwadi ngoba bazama inkululeko yabo. Ngeke ngakuzwa ukhuluma uPaula ngezwe laseBrithani. Kulamazwe amabili mhlawumbe ubona ukuthi ena amazwe lawa asephucuzekile, iliphi izwe alingabe alixhasayo, nanokuthi uma ngabe belixhasa isiphi isizathu sokuthi beseke lelozwe? Phela emsukeni wayo lento izwe laseBrithani ilona elalethe leli la kwaIsrael, lo laba ogcine kuIsrael amaJews, ibona aseBritain ababalethile bethi bababalekisa eEurope. Sibona ababahlomisa njengoba bebancane, kodwa uyibona abanamandla ngaphezulu ePalestine, ibona ababahlomisa. Okuhambe kwahamba kwaya Njengamanje namhlanje kwipolitiki ezamazwe zomhlaba, uIsrael awuthinteki, uhlome uzingovolo impela lapha eMiddle East. Awekho amazwe ahlome odlula uIsrael, kodwa ke manje usehlonyiswa izwe kakhulukazi lamaAmerikana. uIsrael umngane omkhulu wamaAmerikana, ingakho ungeke uzwe nangelodwa ilanga umongameli wase USA egxeka. Kunaloko kulokhu ke umongameli uBiden uphumelele obala wathi kuzofanele iNATO ifake isandla ekutheni abantu bakwa-Israel bazivikele. Ukushilo lokho, I think izolo noma khona phambi kwayizolo lapha iCN ngeke ngambona live esho ukuthi bazofaka isandla kubantu ba-Israel ukuthi balwisane nabashokobezi iHamas. Njengathi ngasho ukuthi siqaphele ulimi labezindaba nokusebenzisa igama iHamas as if inhlangano yamathekulazinkuni. Manje inhlangano eyifana no-UN kanjena kungani zehluleka ukwenza lamazwe ukuthi ke akhumelane umlotha? Inkinga ye-UN ile endala esiyaziyo sonke. I-UN ila lenkinga yokuthi lapha kwi-Security Council la uyikona izinqumo zezimpi ezithathwa khona, kubusa inhlangano eziwu-5 kuphela ezithize. So uma into ihambisana nalabo isuke ingeke iziphase. Nje sengishilo ukuthi amanye lamazwe e-USA, njengalapha kune-USA nje no-Britain, akukwazi ukudlula lutho okuzophasa ngoba i-Britain ne-USA kakhulukazi ukuseka u-Israel. No-Israel obonakala engathi uyawina ngoba phela abana bathi yimpi, isho ukuthi kunomuntu ofuna awine nofuna ahlulwe, ngokwabo bayawina. So i-UN inqunde amandla-ke, siyayazi ukuthi into engavuni o-US abakwi-UN ayijwayele ukuphasa impela. So nalapho-ke iloko isekelwa kakhulu izwe elinamandla u-Israel, usekelwa izwe lase-USA kanye nalaba abafana nalo. Manje lempi ke ingasiphele nini ngokubuka kwakho Hadebe, noma nje ke isiphetho sayo sifana nokulinda ukubuya kwendodana kaMaria uJesu, nanokuthi ke yini okumele ukuthi yenziwe ukuqeda ngalempi isidonsa isikhathi eside kangaka? Kungafuneka ukuthi kwenzekeni ukuze kuzophela lempi? Ngiyaqonda ukuthi mhlawumbe ngokuzwa kwami ngabe uchaza kungamele ukuthi ke iIsrael ikhulule abantu basePalestine bakwazi ukuyihambela, babe ne freedom of movement ezweni labo. Impi enjena iyingozi ngento eyodwa, impi enje, impi engeyona ukuthiwa kubhekene amazwe nje aqondile, kulwa amasosha kuphela nje, into eqondile. Impi le kulwa khona ungaze uyibuye ngathi imfazwe, lokho abanye baze bathi i-civil war, ukulwe khona namasosha hlangane ney'ngane nabantu. Impi enjalo ayipheli ngoba noma ubani uvuka ekuseni ahlasele abuye ayolala ayoqasha, ahlasele ngaphela ngisho iminyaka elikhulu, ayipheli kalula impi efana naleyo. Akufani noma kuthiwa kubhekene amasosha ezwe u-A no-ezwe B, bahlangana bahlukane lapho. Into lana isolution ngaze ibe khona ilele kubona impela bakwa-Israyeli ngoba yibo abanamandla, yibo futhi abagcinezelile. So ilele kubona ukuthi mhlazane kuthande bona ukuthi bakhulule abasePalestine, then ilapho-ke lempi eyophela khona. Kodwa nje kuyenjalo abasePalestine abanawo amandla ukuthi balwe bachilize u-Israyeli kanye nalabo basentshonalanga ababasekayo. Isolution yiyo impela leyo ukuthi kufakwe ingcindezi ku-Israyeli ukuthi ubakhulule. Le engazwelike ngoba baphushwa ngemumva iziqhwaga zako-USA. Engabe leso siqhwaga sona sitholani ngokweseka iIsrael? Khona esikutholayo sesiphetha nje Dr. Hadebe? Yebo, kuningi esithatha ngokuthi kuyinzuzo phela. Engithi njengoba uma uyizwe elikhulu efana njengase-USA uyafuna ukuba khona yonke indawo, bathi ubukhona bakho kuzwakala yonke indawo, njengoba le-Afrika nje ubukhona babo kuzwakala ngeBotswana, eWest Europe, Western Europe njalo Eastern Europe, I mean kuzwakala ngamazwe afana no-Ukraine nje begcine sebeshayelwe lokho nabo. So lapha kwi-Arab world iyona ndawo abakwazi uma befika bafikele kuyona abase-USA nezikhali zabo, ikhona lokwazi ukuziletha khona lezi zikhali ezigcwele lapha e-Israel abazifakayo. Mhlawumbe kunempi abafuna ukuyilwa edinga ukuthi abe lapha eduze ne-Arab world, iyona ndawo yawo sizinda sabo Israel abayosebenzisa. Hayi, sibonga kakhulu ke Dr. Hadebe ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni nje, sikufisele nosuku oluhle. Kubonga mina kakhulu. Lawo ke mbukeli bokudokotela uSakhile Hadebe wesikhungo i-IR besixoxa naye ngezigameko zokuqubuka kodungunyane phakathi kwePalestine kanye nezwe lakwa-Israel. Okwamanje ke mbukeli ake sisishwi eyitolo, uma ngabe sibuya sobuya ke sesingena ehoreni lethu lesibili sesibheka indaba ehamba phambili.